Okay, ayizobonana kusasa nginankinga. Sharp. Wengane zawethu sanibonani. Ngiyaxolisa ukwenza le video. Bengakuqondile ukwenza le video but sekuyangiphoqa ukuthi ngiyenze. Ngizonichazela ukuthi kungiphoqa ngani. Bhaka, awuyibambe la? Bese ukuthi wena mfana wena ukuthi uMax Makhanya. Ayibambe ngapha. Right. Omdala, uBhaka, ngiyaxolisa ukwenza le video. Le video bengaqondile ukuyenza. But ogcina sekungiphoqa kakhulu yilo mfana wakho lo mthumayo. Lo mbhadarayo ukuthi ephusha ibrand yakho. So ngifuna ukuthi nginakho ngimbonisa ngoba ufuna ukuboniswa phela iphuthu uyalenza unganakile. Kubhlungu ukuthi ubhadara imali, ubhadara ukuthi umuntu enze umsebenzi omqashele wona bese ehluleko kwenza lo msebenzi loyo. Lo mfana lo une-enga yokuthi ngibhizi ngaye kulezi insuku lezi. That's why izogcina semosha ibrand yakho bhuti omdala. Ngiyakuthipha nje la. Ngizokuthipha kule video le. Right ke bhuti. Uma ungabe ukhipha imali, usuke ulindela ngithi ama result right ngalowo muntu osuke umbhadara. Yini oyigena kulomfana lo? Bhuti phendula. Yini oyigena ngalomfana lo? Bhuti omdala. Ngiyazi ukuthi ibrand yakho isebenzele wena uyifanela no babudokotela nje wena kahle ukuyilevel yo babudokotela wena awukho kuyilevel kakhehlelisi uyilevel kadokotela njengoba ukulevel kadokotela ke kufanele ukuthi niphushwe but engifuna ukuthipha kukho wena uthathe wakhipha imali wayikhiphela umuntu wrong. Ngiyazi ukuthi lo mfana uyambhadara each and every week uyambhadara imali engango 10,000 downwards. Yabo? So ukhalela mina ke ngikhalela imali yakho. Ukuthi njengoba ubhadara lo mfana le mali ayincane le mali oyibhadara lo mfana. Kulo msebenzi wathi akawenze. But yena uyamhlula nomsebenzi. Sengizokuthipha ke mina. Ngizokuthipha ke mina bhuti omdala. Ngicela udilize lo mfana kulo msebenzi lo. Umdilize. Uyazi bhuti omdala ngoba ngenza le video ngiyazi ukuthi mhlawumbe uzothi uDubula what but enhlizweni yakho uyazi ukuthi uDubula ukhuluma iqiniso la. Diliza lo mfana kulo msebenzi lo owathi akawenze. Ngicela ukuthi bhuti omdala mina ngizokuthipha nje for free bhuti. Ngicela ukuthi ufake uAlabasta ngaba idefender loqine egameni lakho kuyibrand yakho. Uthatha uAlabasta angazi bese thini leli gama bese kuthiwa Zwane. Alabasta Zwane inkosi eyitabani. Alabasta Zwane uyela umuntu ozodefender ibrand yakho bhuti omdala. Ukhiphe lo mfana. Into ke yenza ukuthi ngisho kanje. Khumbula bhuti omdala kuyashisa. Isama njengamanje. Njengoba kushisa nje into enothayila nje into ehlangene nothayila iyashisa. Ngisho imondo nje la iyashisa. So which means nengqondo izoshisa. Ubuchopho buzoshisa. Letho ayike ezogcina sisangana kanje. Izolo kune video ayenzile wastisha ivideo yami. Ebengiyenzile bhuti eqondene nawe. Ebeyenzile. Hayi wakhuluma man. Uyabona ukhulume more than 10 minutes but angimzwanga uthini. Into engizule nje uthukana noDubula. Wena Dubula uyahlewa koSantini. Wena Dubula wathi bangikhuzile bhuti ukuthi cha ngaphendule ukhehlelezi disandathi uBhaka umakhanda hawe Santini. Hey fuseke Dubula fuseke uyahlewa wathi Hayi Bhaka ayikahleni bafethu hayi lo mfana umbhadarela lento imali engaka Bhaka ngeke uzokhipha imali yakho kodwa mnumzane any west party uyasuka lapho bhuti uyaphahluka uthatha into abayenza kuwe njengoba udliwa abanye abafana nje wena bhuti njengoba usuzudondolozele nje kuthiwaze yababi izinqa ngapha ngemumva uyasuka lapho uzoyiphahluka ku social media uyiletha kuDubula
ayibhaka nihambe niqasha bafowethu. Uyabona bhuti uBhaka, imali oyinikeza umyeza u15k upwards. Inhle kabi le mali lena, ngiyakuvumela istriker lesa soqina. But sengifuna ukuthi uthole idefender elifana noAlabasta. uAlabasta uzoyikhuphula ibrand yakho. Uyabona uma ungathola istriker njengoba uphethe le striker esumyeza, bese uthola idefender elifana noAlabasta elizokudefendela. Webhuti uyongibonga ngelinye ilanga, uyobonga uDubula, uyosho ngenhliziyo uthi Dubula ngiyabonga. Noma ungamtshelanga uDubula, uyosho ngenhliziyo uthi ngiyabonga Dubula. Thatha uAlabasta inkosi eyitabani, uyena umuntu ozokwenzani, ozokwenza ukuthi ibrand yakhe ikhule ebhuti omdala. Uphume lapha ku level yonakho yobaba udokotela, ukhuphuka kuye lapha kokhehlelezi. Futhi ngiyakuthipha nje for free ngoba ngiyakuthanda, ukuthi ngoba ngikwazi, kodwa futhi mangakubona bhuti ngiyoza ngujabulele, ngikuxhawule ngoba angaze ngixabane, futhi ngengixabane nawo ubhuti nje umdala namagalela akho ungidlula ngakho konke. Kodwa engakufuni, angifuni ukuthi ugcine udlala abafana abadlala ngawe kanje. So ke engiqonda ukusho ke bhuti uBhaka, thatha uAlabasta umfake enyathelweni zalomfana la kuze kuzolunga ibrand yakhe ibe sharp. 2 bese ngithi kuwe bhuti omdala Bhaka, hlukana bhuti no ukuthi olokhu uthi abafone kube nabantu olokhu uthi abafonela uDubula, bemenzeni uDubula, anikhulumeni noDubula, anikhuzeni uDubula. Hlukana naleyo nto bhuti omdala. Uma ungifuna thatha inamba yami kusiyamyeza. uDubula yahlupha ukupahluka. Thatha inamba yami kusiyamyeza, ungifonela, ungishayela icall. Dubula ngiyakufuna 1 2 3 4 5. I don't mind mina ukuthatha iflight la ngiyeThekwini ngizeThekwini kuwe. Mawukuthi uyanqena ukuthi uthatha inamba yami kusiyamyeza, ngi-DM ebhuti ngunikeze inamba yami, ungifonele bhuti. Mina ngiyiphilela impilo yeqiniso nje kuphela, angifuni into umuntu ezoqamba amanga ngomunye umuntu, ngoba into engibanga nawe nje bhuti omdala ukuthi uqamba amanga ngokhehlelezi. Ukhehlelezi uyisebenzela ibrand yakhe, futhi ngoba ngishilo nje ngathi ukudlula ngakho konke ukhehlelezi. So uyisebenzela ibrand yakhe, ngiyawazi amagalelo kakhehlelezi mina samsaloflo. Ngiyawazi amagalelo akhe. So ileyo nto ke sibanga nawe bhuti omdala kuphela. Musu kulokhu ufonela abantu abangebe kusize ngalutho, abangeke awuDubula kangeke bezwe. Wena funa DM uDubula, ufuna inamba yakhe ngunikeze inamba yami, ungifonele sikhulume bhuti omdala. Kuphela nje bhuti omdala. Bese lapha kuyidefender, khiphe lo mfana lo, ufaka uAlabasta. Lona ngisebhizi naye ishaqa bhuti. Ngisebhizi naye ishaqa nje. Ngisebhizi nalo mfana wakho. Ngisebhizi naye kakhulu. Ngisebhizi naye. Mina ngiyathiphana bhuti. Ngiyathiphana, ngifuna ukukukhombisa ukuthi uDubula akuyena lo muntu ocabanga ukuthi nguyena, or mhlawumpeni ucabanga ukuthi mhlawumpeni ngithengiwe. Angisoze ngathengwa mina, futhi angithengeki inhlobo. Lo ngiyazi ukuthi umnikeza imali engango 10k downwards because of wathi akakuthinte lapho nalapho ephusha ibrand yakho. Uyamnikeza imali leyo mali leyo each and every week. Lo bese ukuthi usiyamiyeza umnikeza u15k upwards, usiyamiyeza ubuye umbize uthi awuzani uzophuza amahenisi lapha kwakho. Akuzona indaba edinga mina leza ke ngiyibambe kanje. Akuzona indaba edinga mina, kodwa bhuti nje ngizama ukukuthipha la, angilwi nawe. Umuntu phela mawungabe uthi akazokulwela ibrand yakho, ekhulisa ibrand yakho, umuntu kumele ehlale ngama fact, yabo, ehlale esitike kuwe why hayi ukuthi ethuka inhlambe ekhulume izinto angeke naye akangenasho nazo, akangazazi njengalo mfana wakhe. Hayi bhuti ngeke bhuti egcine sephahluka. Hawu ngeke bhuti, awungeke ayangivuma. Hayi ngiyakuthanda bhuti uBhaka.